Mfoka Ndimande, awusitshele mfoka baba, wazalwa kuphi wena? Ngabe ungubani ngempela eqinisweni? Wakhula kanjani kwelakini mfowethu? Mina igama lami nginguMtshengiseni wakagcwenza. Uyazi ke mangabe ngiza kulelo gama lelo nami ngiye ngithukathuke kancane ngoba ngithanda ukubingelela ababukeli. Igama lami ngukhulekano kwakhe ngwakaKhumalo ngandengele kaMgqumeni. Lapha engidabuka khona ngikusenquthu kwaXobanyawo eMpofana. Ukuqala kwami ukucula it was 1997. Ngiqale ukucula nomalume uMahawukena. Besisebenza negalo ikhampani yethu. Engingakubeka nje ukuthi ngisebenze kahle kakhulu mangifika emculweni. Yilokho kwangenza ukuthi ngibe nogqozi lokuqhubeka nomculo. Ngangade ngiproducewa ungane Zamfisa Ntuli. Engicabanga ukuthi sisebenze kahle kakhulu naleyo ndoda. Kuningi engangibonisa khona. Nanamhlanje ngingathi nje engiyikho inesandla kukhona ngoba ngidlulisa ukubonga nje kakhulu. Ngizodlulisa ukubingelela kuyonke umphakathi, ngiphinde futhi ngidlulise ukuncoma nje indlela abasupporta ngakhona. Mina igama lami nginguMtshengiseni wakagcwenza eMsinga kwamajozi eMngeni isigodi. Nje ngathi ngidlulisa ukubonga kakhulu ngoba empilweni yami ngangingazi ukuthi kuyoze kufike isikhathi esicishe sibe njengalesi. Kusho ukuthi nje ngathi la eqaleni kwami umculo yona into engayihluphekela kakhulu ngendlela engangikuthanda ngakhona. Nje ngingathi kusukela ngisemncane ngangikhula nje ngumuntu owayikhombisa uthune ekhono. Nje insizwa zangakithi nentombi zangakithi impela ngicabanga ukuthi zingaba ufakazi ngoba